Ngicela abahle enkosini ukungilekelela kwenu kulo mthandazo omkhulu wesabatha esiwuphiwayo inkosi enkulu yasezulwini unyazi lwezulu. Amen. Kufika lapha ekubanzima khona kakhulu kuleli thuba engiphiwa lona noma umuntu wasezulwini mawungikhomba phakathi kwalomuzi walapha ekhaya emvuselelweni. Mhlasimbe bekulula sisafunda lapha emthandazweni wesabatha kusuka lapha kwisiqalo. Uthe mase kufika futhi kule phathi ethi bandla elihle aliguqe, uNkulunkulu akabusise ukuvuma kwey'nhliziyo ukuthi siguqe. Kwase kuba kuhle kakhulu ngoba bese siguqe sonke kungasabonakali ukuthi ubani oguqile phakathi kwabayingcwele. Kabonge uNkulunkulu. Kodwa njengamanje sekufika ethubeni elinzima kakhulu lapha khona bonke abantu behleli phansi. Lapha khona sekulindelekile ukuthi kube khona amazwi inkosi enkulu yasePhalamende ewakhulumayo ngami. Ngingumntwana ke omncane kakhulu, ngizocela ukuba ngikhonze ezulwini ngengoma ka50. Bonani uvele mafino bezaba unke uzobo yaye ezolwe awuzubiza abantu bonke. Aneba
Ngiyabonga bangcwele abahle enkosini ukungilekelela kwenu kuloku kuhlabelela okuhle kangaka. Ngizocela ukuba ngidlule encwadini lapha eBhayibhelini, incwadi yokuqala esizayifunda kuzoba incwadi amakhosi okuqala, isahluko sika 17, ivesi lakhona elesibili. Mhlambe ngokuphuthuma cela ukuyifundela. Izwi likaJehova leza kuye lathi, suka lapha uye ngasempumalanga uqashe ngasemfuleni othiwa yiKerite, elingaphambi kweJordani. Kuza kuthi uyakuphuza emfuleni lowo, ngiyalila amagwababa ukuba kuphe ukudla khona. Njalo waya wenza njengokusho kukaJehova, waya wahlala ngasemfuleni iKerite ongaphambili kweJordani. Verse 6. Amagwababa amzisela isinkwa nenyama usasa, nesinkwa nenyama kusihlwa, waphuza amanzi emfuleni. Ngiyabonga bangcwele, uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. Incwadi yesibili, incwadi kaMakro 13, ivesi lakhona lika 35, ifundeka kanje: lindani ngokuba ningazi ukuba umninindlu uyafika nini, noma kusihlwa, noma phakathi kobusuku, noma kusekukhaleni kweqhude, noma kusasa. Funa afike ningazelele, akanganifumani nilele. Lokhu engikusho kunina ngikusho kubo bonke, lindani. Siyabonga bangcwele abahle enkosini. Incwadi yethu yokugcina sizawufunda incwadi yeSambulo 13, ivesi lakhona elika 16, ifundeka kanje: senza ukuba bonke, abakhulu nabancane, nabacebile nabampofu, nabakhululekileyo, nabakhonzayo, ukuba sibanike uphawu esandleni sokunene sabo, nokuba semabunzeni abo. 17. Ngokuba angabi namandla namunye umuntu ukuthenga nokuthengisa, uphela ilowo onophawu, nokuba igama lesilo, nokuba isibalo segama laso. 18. Nakho ukuqonda, yena onokwazi akalande isibalo sesilo, ngokuba isibalo saso siyisibalo somuntu, isibalo saso singamakhulu 666, lokho kuthiwa u666. Boyiswa kumahluli wabo, ake bunkizezwe siyokwa aboyovela naye osathane, awemva kweminyaka eyinkulungwane. Ngiyabonga abangcwele abahle enkosini, lokhu kuhlabelela kwalapha ekhaya kuhle kakhulu. Ayibongwe inkosi.
futhi uma uzohlabelela nje uhlabelele ngokuvuma kwenhliziyo nangokuzindla uyaye uzwe ukuthi akusikhona nje ukuhlabelela okujwayelekile kodwa uNkulunkulu ukhuluma nawe. Angazi-ke bakhonza abahle enkosini uma lezi incwadi seyifundiwe angazi ukuthi uNkulunkulu ufuna ngithini ngazo ngoba uNkulunkulu esimlandelayo uNkulunkulu oyindida kabo uNkulunkulu. uNkulunkulu uyamdida umuntu uma uNkulunkulu ngenye imini ethuma indoda ayisukele yena uyayisukela ihlale lapha eyihleli khona uMose igama layo uthi hamba Mose ngiyakuthuma ukubuye lapha kuFaro eGibhithe lapha egqilazwe khona abantwana bami. Uyambona uNkulunkulu uphazamisa umuntu eyihlalele uthi uyamthuma umsusa lapha eyihlale akazange afise uMose ukuthi ngicela ukuthunywa kabe uNkulunkulu wayesemsusa uthi hamba wathi usabathe ubeka izaba ethi inkosi nginamalimi angikwazi ukukhuluma nami bengingacasha ngesithupha kumshumayeli ngicashe ngayo yonke indlela ebengithanda ukucasha ngayo kodwa ma umunwe kaNkulunkulu ukhomba usuke usukhombile akabe uNkulunkulu. Uma ke umkhomba umunwe wagcina evuma ehamba uma ufunda lapha kuExodus wehla ngezansi khona ivesi elingidida uthi uNkulunkulu yena lo uNkulunkulu kade ethuma uMose uthi kodwa ngizokwenza inhliziyo kaFaro ibe likhulu. Umthuma kuFaro kodwa yena lo uNkulunkulu uyasuka uyahamba kuqala engakafiki uMose ufika yena kuqala kumuntu uthi hey kuze uMose la kuwena uzokubhedela ungavumi kodwa yena umthumile ukuthi hamba uyokhulula abantu eGibhithe. Angazi-ke nalapha ma uNkulunkulu ethi asikhulume phambi kwebandla hlezi uye futhi ozohamba angene kubantu ukuthi iy'nhliziyo zabo zibe likhulu bathi ngeke simlalele thina lo mfana omncane kangaka uzawuthini kithi. uNkulunkulu uyadida usebenza ngendlela ongeke wayiqonda umuntu kodwa ekugcineni uNkulunkulu uyayiphazamisa impilo yomuntu othile ukuze organize yomunye. uMose wayehleli kamnandi elusa izimvu zakhe ekwenza konke kodwa uNkulunkulu wayesefika emphazamise empilweni yakhe wathi wena usuzophilela uThixo manje akabonga uNkulunkulu. Okay, angikho-ke lapho bakhonza abahle enkosini njengoba silapha singabantu abazofuna uthando lukaShembe nabazofuna ukuphila akabonga uNkulunkulu. Kodwa lokhu kuphila kuphila komoya ukuthi nje ma ungena phakathi kwalendle engcwele ebese kuthi noma ngabe ubukhathazwe yini ekukhathazile emoyeni awuthi ma uguqa nje esangweni bese iqathaka isale phansi akabonga uNkulunkulu. Ngoba ushilo yena wathi asize nakho uthi wozani nonke enikhathele nenisindwa uthi ngoniphumuza. Ungazama ukuyithwalela uyahlupha kumuntu bakhonza abahle enkosini angikusho lokho. Uyabona ma ulift umuntu ngemoto endleleni ethwele imithwalo usuke umliftelana ukuthi akangene emotini abese ehlisa umthwala ubeke phansi ahlale emotini anethezeke. Uyahlupha umuntu othi seliftiwe wafakwe emotini ethwele umthwalo ekhanda abese eqhubeka noma usumliftile sehleze esihlalweni esenethezekile aqhubeka athwala umthwalo ekhanda. Njengoba silapha ekulahlwa khona imithwalo akabonga uNkulunkulu. Isango lincinyane ayingeni imithwalo. Uyahlupha umuntu ozana imithwalo indoda bathi beyisiza yayikade isebenza lapha isebenza khona ilokhu ifaka isipikile sakeni ithi siyongisiza ekhaya kwakuyindoda yayithanda ikhaya kwakuhle lokho. Mayihlangana nensimbi iqoqo ithi le nsimbi ngelinye ilanga iyongisiza ekhaya. Uma ihamba endleleni iphoseke emgodini mayisiphosekile nesaka lawo leyipikile befika abafana beyibona ikhala phakathi bezama ukuyisiza ma bephosa intambo ukuba ibamba intambo iphume ibamba intambo bese ibamba isaka lawo leyisiza ekhaya. Khona into noma ngabe iyasiza kodwa ongeke uphume emgodini uyigodlile. Sidushwa abantu abathi lezi zinto ziyasiza kodwa uShembe wafike waphikisana nazo. Khona into noma ungayibamba uthi hayi impela iyasiza yona kodwa ngeke uphume emgodini uyigodlile. Kubiza ukuthi ishiye phansi ukuze ukwazi ukuphuma. Ithi inkosi enkulu yasekuphameni okuyibophile kuyikhulula. Sinjena nje kodwa lithi izwi lenkosi enkulu yasekuphameni lokho kuyibopha khona koyikhulula khona. Mabe imdonsa lo baba alibambe isaka lakhe liyomsiza ekhaya linayo yonke into ayoyidinga phambili kodwa ngeke aphume nalo. Kubiza ukuthi akaye phambili engenalutho ngoba uNkulunkulu olithemba uzomamukelisa phambili konke lokho akudingayo. Mawuze enkosini shiya konke ulandele uNkulunkulu akabonga uNkulunkulu. Uma ke le ndoda bephinda beyidonsa intambo bayixhume baphinde bayiphose futhi ayibambe athi uyaphuma igqoshuka intambo.
baze balunguza abafana ukuthi hayi baba kunani lapha emgodini mabe bayabheka hayi le ndoda itshathi isaka lempilo Twashiya phansi shiya babisaka sifuna ukukhipha wena thina lapha emgodini bathi mabeyibamba ithi hayi sengiyalishiya abafana iphindane nizama ukugcina bathi siyakushiya ke manje uma iphinde iqashuka le ntambo sizokushiya base beyiphosa abafana intambo bathi mabeyiphosa yafika intambo yayibamba indoda intambo ithe la iqala ithi yaphakama bayidonsa yayisithi gxa isaka lami leli longisize ekhaya linosiza isaka kodwa uphumeki nalo emgodini base bethi abafana hayi iyaqashuka intambo baba siyakushiya manje yasala kanjalo leyo ndoda asazi noma kwafika imvula zambondela umgodi yafela phakathi nesaka layo elisiza alisizanga kodwa uphuma emgodini ake ngikutshele lokho kukhona izinto zakho othi ziyasiza kodwa usahleli kulolu sizo ohleli kulona la lenkingo ohleli kuyona uhleli nayo kodwa uthi iyasiza kodwa ayikwazi ukukhipha emgodini lalisiza impela isaka yayothi indoda mayisifikile nale ekhaya ibone ukuthi kunezindlu eziphephukayo zidinga ukushayelelwa kufanele ngakhe ihholo lezinkukhu kufanele ngenze ukuthi nazi iziphikili zami engakade ngisebenza lapho engisebenza khona ngiyicosha ngiyiqongela kodwa mawuye enkosini kubiza ukuthi shiya akabonga uNkulunkulu ilokho bakhonza abahle enkosini ngoba singabantu abathi inkosi sibone ngomhla wokuphela akabonga uNkulunkulu usho njalo babilanga mabe sixoxelo baba emzini wasePhameni thiwa kokuJulayi ephethe inkomo uthi ngiyabona nje walilapha esontweni abanye bacabanga ukuthi sosonta uthi abanye bacabanga ukuthi sogida uthi abanye bacabanga ukuthi sobonana uthi bafonelene noma batshenene ngendlela abatshenana ngayo besuka emazweni akubo ukuthi hayi wemasipamani sesohlangana emgidini bacabanga ukuthi bazogida nje emhlanganweni ithi kodwa kusikhona lokho uthi njoba silapha emhlanganweni uthi singabantu abahambayo uthi lona lo uthwele umthwalo wakhe uthi siyahamba sisendleleni ekhaya ezulwini ngingumhambi emhlabeni awulikhona ikhaya la sisakuyo bangcwele inkonzo ngoba le nkonzo esikuyo iyinkonzo yokuzofuna ingubo yokwembesa umphefumulo ungajabuliswa ile ngubo nazo zasemhlabeni oyimbathayo njoba kubanda kangaka namhlanje uzule uyimbathe sibentathu ngoba ufuna ukufudumala kodwa lapha sizofuna ingubo yokumbesa umphefumulo ngokuthi umuntu othi mayithandaza angakhohlwa ukuthandazela lokho akabonga uNkulunkulu ungathandazela oblanket labo basemhlabeni abaphelayo bayaphela labo blanket yabona noma singangibathisa usulele lapha emgodini bazodliwa umuhlwa abadliwe iyona yonke into edla izinto lapha abantu bayaphela abazowusiza umphefumulo kodwa kubiza ukuthi abe umuntu oyinikelayo enkosini ngokuphelele aphile intando kaNkulunkulu kuphela mawufuna ukuya lapha esisebenzela ukuya khona awukwazi ukuphila intando yempilo yakho awukwazi ukuyiphatha kufanele ube umuntu ophathwa umthetho kaNkulunkulu akabonga uNkulunkulu Roma 9:9 mayikhona omunye uyofunda akabonga uNkulunkulu kodwa ithabe yilowo anazi yini bazalwane ukuthi siphansi komthetho
njengoba silapha ekukholweni nje umuntu akayilawuli kodwa ulawulwa umthetho kaNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Ilokho bakhonza abahle enkosini ukuthi singabantu abazofuna lolo thando. Ngiyakhumbula umvangeli umdlule ekhuluma wangapha emangangeni, angisakhumbula ukuthi ekhuluma ngenkosazana ukuthi yamenzelani babamkhulu, kodwa yamenzela into enhle. Uma seyiyenzile lento enhle lenkosazana, kuthiwa ubabamkhulu wabe sekhipha ihebheni ekhanda ayelifakile kuyo, wayeselixhoma kule ntombazana uthi thatha nali ihebheni mntanami, lixhome kuwe ekhanda, uthi mina nawe ngomhla kuphela siyobonana ngalo. Njengoba silapha ilowo nalowo uzothi inkosi ngiphe lami ihebheni. Akukho kunye esize ngakho, ilowo nalowo kathandazele ukuthi inkosi nami ngicele lami ihebheni oyongibona ngalo ngomhla kuphela. Ngoba ilokho lapho indaba inomphefumulo, akabonga uNkulunkulu. Inomphefumulo nenhliziyo. Ithi incwadi yami eyiBhayibheli ithi linda inhliziyo yakho ngaphezulu kokulinda konke okukhona emhlabeni. Ngoba kuyona kunjani? Kukhona umthombo wokuphila. Akabonga uNkulunkulu. Abazi abantu ukuthi yonke into isuka enhliziyweni. Ukukholwa kwethu kuwe akongo ovuma kwethu lobe woma inhliziyo ingisa iphikisa ovonyelwa yonke into umthombo wayo usenhlizweni. Inhliziyo iyisihlalo sikaThixo. Mawuvuma ukuthi ibe isihlalo sikaThixo bayisona. Inhliziyo iyisihlalo somubi. Mawuvuma wena ukuthi inhliziyo yakho ibe isihlalo somubi bayisona. Wena uyikhethelayo. Kodwa indaba enkulu ikuyo inhliziyo. Uma kuthiwa linda inhliziyo ngaphezulu kokulinda kwakho konke okukhona emhlabeni, ungakwenza konke kodwa mangasuka enhliziyweni. Siphume emhlanganweni ungawuzila uwenze konke kodwa mawuthi uyenza ngoba watshena ukuthi umthetho, ayivumile inhliziyo yakho, akukusizi. Isho njalo incwadi yami eyiBhayibheli ithi uyizwa umthetho mawungakholwa inkosi yomthetho. Kubiza ukuthi ikholwa kuqala. Akabonga uNkulunkulu. Akusizi ukuthi wena uthi ugcina umthetho kodwa inhliziyo yakho ayikholiwe. Uyabona ukuthi akukusizi ngoba uyayenza lento ngoba ngitsheniwe ukuthi angiyenze kodwa manje enhlizweni ayivumile inhliziyo yami. Kubiza ukuthi ikusebenzela. Akabonga uNkulunkulu. Ilokho bakhonza abahle enkosini ukuthi njengoba sila sizofunela umphefumulo indawo. Ingoma lapha ekhaya iyafuna inhliziyo awuyena uThixo ophilayo ukhumbule baba Yesu kufuneka abantu abanjalo abathi besalapha emhlabeni kodwa umphefumulo wabo awukhumbule ezulwini lapha bevela khona, ukuze ngomhla kuphela uma sekushaya isikhathi sokuthi baphinde khona bangaduki. Ukukhumbula ezulwini ukuhamba ngentando kaShembe. Ube umuntu njengoba silapha nje singabantu abapractice impilo esiyoyiphila ezulwini. Ingakho kungamsizi kakhulu umuntu ongekho kuleli bandla kodwa kuyamsiza okuleli bandla ngoba ilapho efundiswa khona indaba kaNkulunkulu nomuntu ukuthi ihambe igcinile. Akabonga uNkulunkulu. Kodwa singeke kushiye ukuthi mawusuthatha uNkulunkulu uyazihlukanisa nendlela okuphila ngayo ngaphambili ebese wamukela ukuphila okusha kokuguquka kokuphenduka. Akabonga uNkulunkulu. Ayifanele ibasiza abantu lento ekuthiwa ukuzalwa kabusha. Ngiyayibona abantu ingabasiza. Kukhona abantu abalapha esontweni ngoba bezwe ukuthi uShembe uyasiza. Kukhona abantu abalapha esontweni ngoba bezwe ukuthi uShembe uphana ingane. Kukhona abantu abalapha esontweni ngoba wagingikana emoto wamemeza uShembe wakusiza. Kodwa ukholiwe, awuphendukile, awunazi izithelo zokuphenduka. Ayibasizi lento yokuthi uzoma mawunikwa inkonzo ukhulume kakhulu uthi uShembe uNkulunkulu kodwa izithelo zokuphenduka azikho kuwe. Ngoba phela mawuthi uShembe uNkulunkulu akwenzi ukuthi lokho usuyongena ezulwini.
Ilento ehlupha abantu ukuthi uma uthe kakhulu ushembe uNkulunkulu bese ucabanga ukuthi ezulwini cha. Nento iyawalimaza amaKristu alikho ivangeli alishumayelayo kuphela ukuthi uJesu wasifela izono, amen, uJesu wasifela izono, amen, koze kuvala inkomo. Akukhulunywanga ngomuntu ukuthi kuze umuntu alunge ukulungela leli lizwe esiya kulo ngomhla wokuphela kufanele enze njalo. Nathi akuzosiza ukubabaza kakhulu ukuthi ushembe wenza ukuthi ushembe uNkulunkulu, amen, kodwa singamlungisile umuntu ukuthi kuze aye kuleli yakhaya lesethembiso kufanele enze njalo. Akuzosiza makholwa. Singakwenza sikhulume kuhle, kuyamvuselela umuntu, kuyamsiza nomunye okhona ekukholweni ebese lehla uthando obengasaboni kahle ukuthi akalinda abekezele ngoba lapho esiyakhona kuyalinda kaBonkulunkulu. Kodwa kuhle sikhulume ngokuthi kuze umuntu alungele leli yazwe lesethembiso kufanele ayihlukanise nezinto zomhlaba kaBonkulunkulu. Uma ushembe efika ezweni lakithi, wafika ushembe ngapha lapho engiqhamuka khona, ngiqhamuka eMkhomazi ngomalume eYibisini, ngizalwa intombi yakaSibisa kaBonkulunkulu. Wafika ushembe eMkhomazi wafikela futhi ngenhlanhla emzini wakithi eYibisini kaBonkulunkulu. Uma efika ushembe kuleli lizwe laseMkhomazi, uyafika eshumayela indaba kaNkulunkulu. Wathi mayefika wayekade ebhabhadisa lapha eThekwini, mayebhabhadisa eThekwini kwase kuqhamuka insizwe ezimbili zakithi, lenye yakithi komalume eYibisini, lenye siyangikhohlwa isibongo sayo, zivele eMkhomazi. Uthe mayebhabhadisa eqeda ngalabo esezobhabhadisa sekufanele ngabe ubhabhadisa zona, wayesethi-ke nina ngizonibhabhadisa la, uthi ngiyonibhabhadisela ezweni lakini eMkhomazi kaBonkulunkulu. Base behlukana kanjalo. Akaze afike uba wamkhulu eMkhomazi, akatsheniwe umuntu nawe ukuthi lo uMkhomazi ungakuphi, akatsheniwe umuntu ukuthi lezi insizwe uyohlangana kanjani nazo lapha eMkhomazi. Kodwa kwezwakala ngenye imini esekhona esebuthise khona ezweni laseMkhomazi esezobhabhadisa. Mayefika esakhuluma nazo lezi insizwa, ile yakithi komalume nalenye uyikhombisa amatshe, ukhomba lawa amatshe, uthi niyababona laba bantu ekhomba amatshe. Uthi niyababona laba bantu. Ayisesondela lamadoda kuyena athi hayi cha ncike inkosi, amatshe lawa kubona abantu base bemlungi amatshe lawa. Uthi hayi phela nina nibuka ngamehla asemhlabeni, uthi lawa amaNazaretha ayovela lapha ezweni laseMkhomazi. Uthi lawa amaNazaretha ayovela ezweni laseMkhomazi, namhlanje akhona amaNazaretha avelile ezweni laseMkhomazi kaBonkulunkulu. Ubukhosi, ngisho ubukhosi benkosi yakithi umqadi buqiniswe inkosi enkulu yaseQhameni unyazi lwezulu kaBonkulunkulu. Bekuyilockdown, mhlawumbe bazwile abanye babekhuluma ngayo indaba. Ukwewanyenye ubaba sezwa thina ngoba sizaba ngakhona, ngangikhona emzini wenkosi umqadi, wafika ehamba nomdluli kuphela. Mayefika khona ebuthisa, akaphethe ngisho isihlalo, wahlala esihlalweni sakonkosi esihlala inkosi yakithi umqadi. Wahlala kuso baba. Kwalethwa netafula la, akukho mbenge, wafuna into ethile engase kunikelwe kuyona. Ngiyayithanda incwadi kaExodus. Mabe khuluma noMose, usuka umkhwe wakhe uJethro. Mayefika uJethro, umpristi waseMidiyana, ufika kuyena uthi Mose, uhlalelani wedwa? Bonke abantu beza kuwe kusukela ekuseni kuze kushona ilanga, wena uhleli lokhu ulalela labantu. Uyazi uphendula uthini uMose? Uthi ke lalela mkhwe wami Jethro. Uyabona labantu nje wabeza la, beza kimi ukuzobuza kuThixo akaba uNkulunkulu. Uthi nje wabeza kimi nje, beza kumina, mina Mose ngumuntu, kodwa beza kimi ngoba ngimbethwe uThixo akaba uNkulunkulu. Uthi mina ngithetha amacala abo, uma benendaba beza kimi, uma benosizi beza kimi, konke okubahluphayo ubiza ukuthi abeze kumina akaba uNkulunkulu. Nasezweni lakithi angazi bamuzwa ngani uphunge lihle ngoba sabona nje sekumhlophe igceke la konkosi. Base limhlophe igceke la konkosi, base befika bebika abantu, beyibika kuye umuntu omuhle wasezulwini, beyibika becela abakucelayo. Base limhlophe igceke la konkosi, base befika bebika abantu, beyibika kuye umuntu omuhle wasezulwini, beyibika becela abakucelayo. Angizoyixoxa kodwa isikhona isimanga esikhulu ubaba sendawo sentombazana eyayingahlukanisile, kodwa wathi mayenikela lo mama ngalesikhathi ekhipha isibusiso unyazi lwezulu, yayihlukanisa ingane ekhaya.
Mhlasimbe kuzobe ngazuthi amanga noma yini, kodwa uma ngizofunda lapha eBhayibhelini ngifunda incwadi kaHezekheli, uthi uHezekheli makukhuluma uNkulunkulu ngelinye ilanga kuyena, uthi Hezekheli uyawabona amathambo, ukhomba amathambo, uthi aphethe ukuyimpethu naba. Uthi khuluma ukuphila kuwo, ukhuluma ukuphila kuwo azophila lamathambo abe ngabantu ahambe. Nangempela wayeselilalela izwi uHezekhiya, wayesekhuluma phezu kwamathambo aphethe ukuyimpethu. Lithi iBhayibheli lami wahlangana imisipha nenyama negazi namathambo, ayesevuka amathambo aba abantu aphila. Yabona mangisho njalo emabandleni ngingasho omkhulu ami uthi hayi ukhulume kahle lo muntu, kodwa ingwane kwane engenafakazi. Kodwa mangikhuluma le ndaba kaShembe ngizokuthatha ngikise kuyo le ngane yasezweni lakithi, ngithi nayi abanye bayabuza ukuthi how come kuze kube u6 years lo ukhulile le ngane. Yebo bibonakala ukuthi iyisimo esithile sengane, kodwa lapha ekufanele ngabe ihlukanisa khona lapha ebingahlukanisile khona. Kodwa ngowasezulwini wayesekhuluma ngezwi kwase kwenzeka. Uthi sithema singena okhambweni, lona okhambe wangena phakathi. Unjalo uNkulunkulu, aba uNkulunkulu. Ngithe indlela kaNkulunkulu ayiqedwa. Isho njalo inkosi inyanga yezulu mabesixoxela ikhuluma ngokuthandwa komuntu. Kukhona abantu abathandwa beyilalele, abanye bathandwa becuphile bengamabhinqa, beyimagoso beyizona zonke izinto egodla induku yakhe ehamba ececeni. Amthanda uShembe njalo, athi lo muntu kuyoba kuhle ngelinye ilanga esegoqa isicephu esesontweni. Ongakaze yena mfuna uShembe, ongakaze amcabanga, kodwa athanda uShembe nguyena owangithanda. Ake ngaletha ake ngomulisa ukhona abantu abanjalo. uShembe uyasebenza ethanda umuntu ongamfuni. Isho njalo inyanga yezulu ithi thina boShembe siyaye sikhiphe ingilosi egumbini, siyikhiphe ingilosi, siyikhiphe nesakramenti elingcwele isidlo, sithi hambe naso isidlo. Uthi yohamba kulowo muntu osuke sekhonjiwe imindeni engalothuni lomhlaba ukuthi nangu umuntu ongakwazi ukuyosikhonzela. Uthi bese sithuma ingilosi, uthi yomcinga yonke indawo, noma kusotshaleni, noma ngabulele, noma ngabukuphi lapho ekhona, uthi uyomcinga ingilosi zimthole. Uthi uma imfice ephuza ihlephula lesakramenti iphosa otshwaleni, uyothi ephuza utshwala kanti sephuza uShembe. Uthi mayimfica lengiloselele ekhamisile, khona abantu abakhamsayo mabelana. Uthi yomfica ekhamisile bese ihlephula isidlo isiphose emlonyeni, uyothi ephaphama aphaphame uyolala eyiweseli avuke seyinazaretha. Iyasebenza ingilosi ekhishwa uShembe egumbini. Kukhona abantu abahluphayo abathi bashumayeza abantu, akakho umuntu oshumayeza umuntu. Abantu abangadlali ngathi azabala umuntu, hayi uMasibanibani noMasibanibani ubabona bekhona nje esontweni yini, cha akusiwena. uShembe oyisebenzelayo abantu bakhe, akabona uNkulunkulu. Uyahlupha umuntu athi hayi sengishumayelile nje senginebandla elikhulu, ilento ebona umuntu athi esethempelini azabona ukuthi akakhiphe ithempeli lakhe ngoba senabantu bakhe athi bashumayeza. Angabe safuna ukuphathwa kuleli thempeli aphendukele kulo, ngoba kuyahlupha nalapha ekhaya ukuthi abantu athi umuntu ephenduka abese kwazi ukuthi akhulume izinto, ahlala imihlangano yamasonto engakagunyazeki umntwana okuye kuse umntwana omncane osadinga ubisi, akabona uNkulunkulu, osadinga ukunceliswa, ongakadingi ukuthi akahlale ezinkundleni lapho ekuqulwa khona amacala, aqula amacala ngoba uzofa lo mntwana okuye. Bese kubuya yonke lento ayivuma mhlazane ephenduka emanzini, bese ibuye ibuyele kuyimbathe, bese kuvuka indakade esontweni. Izona zonke izinto lezo ezihluphayo abakhonza abaphila, akabona uNkulunkulu. Kodwa kubizwa ukuthi awube yilowo nalowo akalale lizwi, ahlale endaweni lapho uNkulunkulu embeka khona, akabona uNkulunkulu. Incwadi yokuqala engiyifundile ithelezwe izwi kaJehova kuye, lathi suka lapho uhambe uyohlala ngasemfuleni iKheriti, uthi ucashe khona.
uthi uNkulunkulu ngiyalela amagwawabo ukuba kulethele khona ukudla. Nangempela le ndoda yalilalela izwi, yahamba yayohlala ngasemfuleni iKherite. Lithi iBhayibheli lami amagwawabo afika kuyamlethela ukudla ekuseni isinkwa nenyama, amlethela ukudla ntambama isinkwa nenyama. Kabonga uNkulunkulu. Kwakade kunjani la? Kwakade kuhlasela isimo sendlala ezweni. Umprofethi Elija wayesethandaza uNkulunkulu uthi Nkosi siyacela ukuba usisindise kule ndlala esehleleyo esingathini. Wayesethi uNkulunkulu, wayesethi Elija uthandaza lapha endlini yakho, kodwa uma ufuna ukuphila ubiza ukuthi suka endlini yakho uhambe uyohlala ngasemfuleni, ngoba ilapha engiyale khona amagwawabo ukuba lethe khona ukuphila. Kabonga uNkulunkulu. Ungathandaza usendlini yakho, kodwa kubiza ukuthi amagwawabo maselethe izicelo zakho eze lapha ethempelini. Kabonga uNkulunkulu. Kubiza ukuthi amagwawabo asethunyelwe. Athunyelwaphi? Athunyelwe ethempelini. Wena osekhaya othi angisonti namhlanje ngoba kuyanetha, kanti ngalelanga uNkulunkulu ethuma amagwawabo kuba kulethele izicelo zakho okade wawuyicela. Wena wasuthi hayi ngiyalala ngizobona enkonzweni yasemini, kanti amagwawabo azothunywa ekuseni. Awazothunywe mina. Into eyinkinga, into ekhishwe ezulwini mayisifikile kumuntu ayibuyele emumva. Isho njalo inkosi ilanga makufika indoda kuyo eyayizocela ithi kusukela kusewubaba wakho ngangifike enhlangakazi ngicela ukuthi nokuthi angikaze ngakuthola, uthi namanje ngicelile kuwena angikutholi. Yayisimbuza inkosi ilanga ithi kambe yini esemzini wakho engafuywa lapha ePhakameni. Le ndoda yayisalandela ingakakhona. Yayisikhumbula le ndoda ukuthi ifuya izinja. Uthi uShembeke yebo wemntanami, njengoba ufuya izinja nje siyasithi masiwathuma amagwababa sithuma iy'ngilosi zasezulwini ukuthi akakulethele iy'celo zakho. Akufike wena ukho endaweni efanele ukuthi uNkulunkulu akafike kuyona. Ebese kuphoqa ukuthi la magwababa asethunywe isinkwa nenyama sakho akashiye komakhelwane bakho. Uthi ubona omakhelwane benezinto nje, ingoba wena awukulungele ukuthi lezi zinto yiwele esandleni sakho. Injalo into ekhishwe ezulwini ayibuyele emumva. Kabonga uNkulunkulu. Kodwa kube yilona lo akahlale endaweni lapho uNkulunkulu embeka khona, ngoba uNkulunkulu usebenza ngendawo asuke eyikhethile. Njengoba ngisho ukuthi mayekhetha ukuthi uza lapha enkonzweni yasekuseni, ukhethe leyo ndawo, akayikhethile nya. Kabonga uNkulunkulu. Uthi wena usendlini yakho, uElija ukuba wayefuna ukudla kuze kuyena endlini wayezolamba, ngoba uNkulunkulu wayengeke akulethe endlini, wayekubeke ngasemfuleni lapha ekhombe khona. Kubiza ukuthi akube uElija oshiya indlu yakhe ahamba elapha amagwababa ethunyelwe khona, amagwababa athunywe lapha emvuselelweni ekuseni. Kodwa uNkulunkulu usebenza ngendawo ayithandayo. Uma ufika amakhosikazi emzini wasePhakameni, sengiyohlala phansi ayesihlanu amakhosikazi. Uma efika enkosini enkulu yasePhakameni afika athi inkosi sizocela abantwana, ayesefike phambi kwakho uBabilanga. Kodwa uBabilanga uthi-ke lalelani makhosikazi, sukani la nihambe niyohlala eNtanda. Akabonga uNkulunkulu. Uyamuza uNkulunkulu usebenza ngendawo ayithandayo. Ayikho into eyimhlula uBabilanga ukuthatha amakhosikazi esephambi kwakhe ePhakameni awanikeze izingane. Kodwa ngoba kufanele kube khona ukulalela izwi wenze. Ileyo nto uNkulunkulu emjabulisayo, ukulalela wenze. Ukubela amakhosikazi athi hayibo siyohlala lapha eNtanda, lapha kuno round abangafulelwa ngisho ukufulelwa, sizohlalaphi? Sizoyihlalela thina la emadokodweni. uNkulunkulu uzosipha abantwana ayengeke abathola abantwana ekhona ePhakameni eyiphambi kwakhe, ngoba uNkulunkulu wayekhomba indawo ethandwa uyena. Ayisesuka nangempela lalela ayohlala eNtanda, athe ehlele elindile eNtanda. Kwase kusuka ngolunye usuku amakhosikazi amathathu athi hayi siyalamba lapha eNtanda asinakudla. Ayisesuka lamakhosikazi athi sisakubayeni bethethekwini lapha besebenza khona sayofuna imali. Athe ephuma ehamba, kanti ngalelilanga ekuzofika ngalo uBabilanga kwabonakala ngemboni yakhe emnyama iza. Uthe mayifika uBabilanga ehle emotini emaphezulu ebuka phansi, mawusentanda ume phezulu ubuka lapha ezantsi emhosheni ayehleli lapho lamakhosikazi. Wabuka phansi wayesekhomba uthi lawo makhosikazi abezocela ingane. Kwase kuvela amakhosikazi amabili. Useyabuza uBabilanga bapha abanye na ekade bekhona. Ayisechaza lamakhosikazi athi cha Nkosi yamakhosi, laba abanye bathe basaya kubayeni babo bayofuna imali kuze bathenge izinto babuye nazo bazodla lapha eNtanda. Uyabona mina ngingumhlengi wakangubani, ngiwumuntu wasemhlabeni. Izathu salamakhosikazi siyazwakala. Kabonga uNkulunkulu. Sihle asinasici. Kodwa uthi umuntu kaNkulunkulu uthi ngoba laba basukile endaweni lapho uNkulunkulu ebabeke khona, uthi lapho phakathi kwenu abanye benu sebeyothola izingane ngambili, ngoba into ekhishwe ezulwini injani ayibuyele emumva.
labo abasukile endaweni abasayokuthola ngane ngoba basukile kwiposition uNkulunkulu ababeke kuyo. Ngizokutshela sihlobo sami ukuthi akube yilona lo kahlala endaweni lapho uNkulunkulu embeka khona. Incwadi yami yesibili ithi lindani ngoba kunjani ningamazi ukuba umnini indlu uyafika nini. Ithi mhlawumbe kusihlwa, ithi mhlawumbe kusekhaleni kweqhubu, ithi kodwa kufuneka afike ningazelele akanganifumane nilele. Akulalwe emsebenzini kaNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. Mangingozeli Nkosi yami phaka umsebenzi wakho mangingozeli zeli Nkosi yami phaka umsebenzi wakho mangingozeli. Ayikho nale sale ngabisabi khona lutho oluphilayo akabonga uNkulunkulu. Kodwa lapho engikhona musu kusuka lapho uNkulunkulu abeka khona. Uyayazi indoda yayifesa efemini, mayifesa le ndoda efemini ihlala etsheni, bafike abanye bame babe isiqongololo, aqhamuka umlungu ngaphakathi ezawuqasha abantu. Mayeqhamuka umlungu ezawuqasha abantu, ayithi mayifika khona ebese baqasha bonke laba bamile. Ithi mayisithi yasukuma le ndoda etsheni ukuba nayiqashwe, abesethi umlungu umsebenzi sewuphelile. Kodwa le ndoda yayivuka nangakusasa ishone khona lapho efemini iphinde ihlale kulo itshe layo. Ithi mayihleli bafika abanye babe isiqongololo, aqhamuka umlungu ezawuqasha abantu. Athi mayiqhamuka abaqashe bonke laba bamile. Ithi mayisithi yasukuma athi hayi sewuphelile umsebenzi. Uma ivuka ngosuku lwesithathu iyakhona lapho, ithe mayifika khona yayisifika ithi hayi ake ngingahlali kuleli tshe, ake ngihambe ngiyoma lapho esixukwini nalaba abamile. Mhlawumbe umlungu akangiqashe ubone ukuthi ngiyivila ngihleli phansi. Ithe mayisimile lapho esixukwini wayeseqhamuka umlungu, uthe nje kuphuma umlungu kwase kusuka omunye bandla oyikhathalele uyiphathelwe namadolo. Wayesethi awuthi ngihlale etsheni khathele mntu mayihlala kuleli tshe. Wayeseqhamuka umlungu usethi hayi manani anizoqashwa nonke nina namhlanje sizoqasha lo muntu okade ahlala etsheni. Uthi sibona ukukhuthazela kwakhe nokubekezela kwakhe ukuthi lo msebenzi umfanele. Uthi besamhlola ukuthi ubekezela kangakanani. Uthi sibonile njengoba bonke labantu ebesibaqasha sesizoqasha lo wokugcina uyena oyophatha bonke labantu abaqashe phambi kwakhe ehlelweni. Waseqasha umntoro ngoba wasuka endaweni lapho uNkulunkulu embeka khona. Kubiza ukuthi akube yilona lo kahlala endaweni bambi position bafethu sonyazini asitatazeni. Akukho futhi lapho esiyakhona. Angizokhuluma ingakho ngingafuni ukukhuluma ngithi hayi isonto liyavunguza liyanyaka. Mina ngifuna inkonzo ezokwapha umuntu evusile umphefumulo. Ngoba anginankinga nalokho. Ayikho into enginenkinga nayo. Silokho sikuyekela onyazini. Angeke silokho sikhwavuma sikhuluma kakhulu cha asiphatheni inkonzo bafethu ephilisa umuntu. Kunabantu la phakathi kwethu abangayigqokile ingubo emhlophe abazofuna ukuphila abazofuna uNkulunkulu ekufanele ukuthi uma bebuyele emazweni akubo bezwe ukuthi kuthiwe nesontweni. Hayi ukuthi sifike lapha bepika bethi abaphumi kanjani akukhulunywa inkonzo ayingapheli ngoba uNkulunkulu uSathane mayefuna ukunidida uvela afake anixove afuna ukuthi nikhohlwe ukuthandaza akho uNkulunkulu. Yazi sesikhathini esinzima le ncwadi yami yokugcina engiyifundile ikhulume ngokuthi ukwenziwa bonke ukuthi babe nophawu mhlawumbe lizoba sesandleni mhlawumbe lapha engalweni mhlawumbe lisebunzini ukuthi kuyothi lona lo oyobe ngenalo lolu phawu akayokuba namandla okuthenga nokuthengisa nokukhipha imali ebhenki nokungena esitolo nokwenzani. Ilolu phawu uhulumeni wakho akhuluma ngayo lento lokuyizwa ethi new world order. Lento le angizokhuluma okuningi ngayo ngoba mhlasimbe akungivumeli kahle ukuthi ngikhulume kodwa kufanele sibe ngabantu abathandazayo abonke uNkulunkulu. Ngoba lapha ePhakameni kwake kwafika emzini wasePhakameni kwafika abelungu kunomkhuhlane owakuthiwa influenza owawuthelelana. Mabefika abelungu ePhakameni bafike bathi sizonijova nonke nawe Shembe uzojova. Akekho umuntu ozophuma la ahamba enhlangakazi engajovile. Wayenqaba uShembe wathi cha abajovi nami futhi angijovi.
wathi kodwa manifika nina nithi nizobaphoqa ngenkani ukuthi abajove. Wayesebhali wathi uShembe wabiza uchampion indoda yayikhona eNanda ekuthiwa yayinesingisi esikhulu, iwumngani wakho babamkhulu. Wathi ngifuna ukubhala incwadi uyibhale ngesingisi esikhulu. Hayi leso shimi is gold. Kwakuyilesi esithe ukuthi yayisibhala le ndoda ayaziwa le ncwadi ukuthi yayithini isabhalo. Yayibhala yayisithumela lapha eThekwini. Ithe mayifika eThekwini base beyibuka abelungu, base bethuka bayithumela eMaritzburg, bayibuka eMaritzburg, base bethuka base beyithumela komkhulu ePitoli. Mabeyithumela ePitoli yafika yafundwa ekomkhulu ePitoli. Ithe mayisifundiwe base bebuyisa incwadi eyimpendulo ebuyele emuva kuShembe, base bekhipha amaflag amathathu, iflag lombuso waseThekwini, elombuso wasePietermaritzburg, elombuso wezwe lonke ngesikhathi sobandlululo. Uma beyiphendula le ncwadi bathi ubani othinta wena Shembe na? Incwadi yayithi ishoni belungu manifuna impi nami impi ngizoyiqala ngo7 ekuseni kuyothi kushaya u9 ngoba sengiyiqedile. Uthi khiphani wonke amasosha nombutho wenu wonke. Uthi kodwa mina ngizobe ngingedwa. Uthi kodwa soyiqala ngo7 kothi kushaya u9 ngoba sengiyiqedile. Manithi ngizojova laba abantu ngenkani ngoba abajova. Base bebuyisa le ncwadi labo belungu nalamaflegi bethi ubani othinta wena Shembe siyaxolisa. Bathi lamaflegi awaphephezele phakathi komuzi wasePhakameni. Uyayisithi inkosi enkulu yasePhakameni cha bantu abami thathani lamaflegi niyowabeka ngale, angeke aphephezele la ngoba umbuso wabantu nombuso kaNkulunkulu awuhlangani. Lamaflegi awumbuso wabantu. Uthe noma sekuthiwa hayi akekho ozodlula lapha ehuze engajovile base zishikila ezakithi kuPhakameni ingudlungudlu kuthiwa umuntu uyodlula ngethikithi lokugoma base ishikila zathi sinethikithi elilodwa thina elithi Nazareth Baptist. Uthi siyobheka lona ebese sidlulela ngaphesheya. Angisho ukuthi ngithini kodwa uthe ubaba kube kuyangami ngaba anikwenzi kube kuyangami kodwa angeke asho ukuthi asikwenzi ngoba akafuni ukube ngazi ukuthi uvukela uhulumeni. Kodwa noma ngabe usukwenzile ngibiza ukuthi mina thandaza ukuthi noma ngabe kuyinto ehamba nomoya womubi akawunqoba. Ushamba yikho into ahluleka kuyinqoba akabonga uNkulunkulu. Inkinga sixoviwe makholwa ukuthi sikhohlwe ukuthandaza. Ake sinake ukuthi naba bezongena ake sifinqe ake uhambe uyomba isivami sakho wasigciba bese ukhohlwa ukuthandaza. Yabona ukuthi uhlakaniphe kanjani. Sathane uhlakaniphile uyanqoba ukuze nikhohlwe ukuthandaza nina ngesikhathi yena esenza izinto zobumnyama egudla ngapha eceleni. Nina nibukela ngeziqu zomoya nikhohlwa ukuthandaza. Ayikho into ebaluleke njengokuthandaza makholwa akabonga uNkulunkulu. Cha kuningi bengisengakukhuluma kodwa ngicela ukuma la uNkulunkulu yobusisa bezulu.